Sanibona, phinde ngibingelele nje futhi namhlanje ngale thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonga omangalisayo, sibonga omkhulu, othandekayo, ongcwele, ofanelekile ukubongwa, ukubatshazwa, udumo, insindiso, inkazimulo. uNkulunkulu oyisihlangu, uNkulunkulu oyinqaba, uNkulunkulu ongumalusi omuhle, uNkulunkulu oyisiphephelo, uNkulunkulu ongumdali, uNkulunkulu ongumyeni wabafelokazi, uNkulunkulu ongumzali wezintandane, uNkulunkulu owukukhanya ebumnyameni, uNkulunkulu oyiqiniso emangeni, uNkulunkulu owukuphila ekufeni. Oh Nkosi yami imfudumalo emakhazeni, awu yena uyi-umbrella emvuleni. Uyikho konke ukho ngezikhathi zonke uhlezi eyi-solution. That is why abantu baNkulunkulu kumele sihlale njalo sithokoze, singadangali. Even incwadi abaseThesalonika ithi ningakhali njengabantu abangenalo ithemba, ngoba siyobonana kwelizayo. Lisuke liduduza if udlulelwe ukuthi ungakhali, ngoba likhona ithemba, ukhona umhlaba omusha, ikhona indawo lapho khona sizobe ngasahlukani. Yazi ngangiye ngizwe i-pain ebuhlungu bantu baNkulunkulu. Tholukuthi sihlangene iy'nkonzo noma sihlangene singabazalwane sibaningi. Mase kumele kugoduke, inhliziyo iba buhlungu. Sesibe khona nje isihlabelelo esikhona sase-Seventh Day Adventist. I think ukubani, number 42, sithi ezulwini akwehlukanwa akuvaleliswa kulelo lizwe elihle kwakhabalungile. So ezulwini kwakhabalungile. Ngabe ulungile yini wena? Ngoba ungalungile awakhi. Mhlawumbe uzowakha la emhlabeni indlu yakho, but ezulwini awakhi lutho. Inkinga la emhlabeni kuyadlula kuyaphela. So kusizani ukwakha kwakho lapha emhlabeni ungakho ezulwini? Kusizani ukukhandleka kwakho lapha emhlabeni ezulwini ku-empty? Uzoyaphi ngale kwethuna? Uzoyaphi emhlabeni bizwa amagama? Lizoba khona yini lakho? So bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu nje kade thinte enhliziyweni yami ukuthi yazi la emhlabeni sithenjiwe kakhulu ngezinto eziningi ezahlukahlukene. Yazi konke okwenzayo azi ukuthi uthenjiwe ngakho. Ngisho kuthiwa usebenza kuyiphi i-department, usebenza kuphi, uthenjiwe kakhulu. Whether umama uthenjiwe ngalezi y'ngane ukuthi uzoyifundisa, unkosikazi uthenjiwe ngomuzi wakho ukuthi wena uzonakekela, wena uzobona ukuthi yini ekhona yini engekho. Uthenjiwe ngomyeni wakho ngoba umyeni wakho naye ufana nabantwana ukuthi umnakekele, umgade, umgqokise. Uthenjiwe ngayo yonke into. That is why uNkulunkulu wakuthinta njengomfundisi ukuthi ikhaya elinomama ongakholwa lifile, ngoba lo mama akakhuleki, ngoba lo mama akazini, ngoba lo mama akakhali, ngoba lo mama akenzi lutho. So ikhaya lakhe lifile. Ngisho zingakhona iy'ngane zizalo zizoba yidakwa, zizoba yifebe, zizoba yinoma yini because akayifundisi, akayiyali, akakhuleki. So yonke into ithi gaga la egcekeni. Noma imuphi umoya mofuna ukushaya uyashaya. Ingane kancane kancane khona ophukayo la egcekeni, kancane kancane khona iy'ngane ey'shayo zishiswa amanzi. Kuningi nje ngenxa yokuthi umama akakhuleki. And uNkulunkulu sekwasho ukuthi mungathanda ikabili lento. It's either uyathandaza noma uyathakatha. Mungathandazi uyathakatha. We mama, mungathandazi uyathakatha. So kubona konke abantu baNkulunkulu uthenjiwe. Yabo labo bantwana bakho nikezwe bona uthenjiwe ngawo, ngoba isho njalo incwadi eZakha 22:6 ithi khulisa umntwana ngendlela yobengeyakhe, okuyothi noma esekhulile angasuki kuyo. So uma ungamkhulisa umntwana ngendlela kaNkulunkulu, because indlela yakhe indlela kaNkulunkulu, udaliwe uNkulunkulu angithi, wamletha lapha, wathemba wena isandla sakho ukuthi uzokwazi ukuthi umfundise. Yabo nje umthumela esikoleni, usukuthembile othisha ngithi, usukuthembile ukuthi bazomfundisa ngithi, usukuthembile. Omunye azathi ingane yami ngithumele boarding school, omunye azathi let's say iyagula mhlawumbe idla ama-drugs, uzoyithumela kuphi rehab. Usukuthembile ngithi ukuthi lapha bazokwazi ukuthi bayisize ibuyise i-right. Nawe nje obunikezwe iy'ngane la emhlabeni uthenjiwe ngazi ukuthi uyifundise indlela yokulunga. Ungayimosheli iy'ngane ngokuthi uyifundise amanyalo owenzayo wena. Cha, ungayifundisi lokho. Ngiyakhumbula nje kudala yazi wawuthi even noma umuntu ebhema athi ungabhemeli eduze kwengane. Musubhemela eduze kwengane, because iy'ngane zihwabula yonke into, zidonsa yonke into, zi-fragile ngale ndlela eyisimanga. Yikho umuntu okhulele kumele angathinti lutho ehlangene nento ezomdaka, because yonke into idliwa ingane. Le ngane sesibeletheni sakhe izodla yonke into. Mayaphuza utshwala iyaphuza naleyo ngane. Ngiyakhumbula nje omunye udadewethu othi yena ekhulelwe
wayethandiswa ijuba amanyala. Athi wayethehleli nje ingane ifuna ijuba njengamanje, ingane ifuna ijuba. Uthi wehle enyuka eliphuza everyday. Imagine into ingane azoyizala lapho ukuthi njalo. So bantu baNkulunkulu, uthenjiwe. Umyeni wakho njengoba ekushiya nomuzi nje, ekushiya nezingane, ukuthembile. Kakhumbula kudala abanye babehamba besebenza koGoli iminyaka bonke. Usekuthembile ukuthi uzonakekela leli khaya, athumela imali. Usekuthembile ukuthi le mali uzokwazi ukuthi usebenze, ubone ukuthi okay, sesidinga ukwakha manje, sidinga ukwenza ukuthi uhlakaniphe. Uthenjiwe nkosikazi ngaleyo mali, uthenjiwe ngalezo ingane, uthenjiwe ngalelo khaya, ngalowo mndeni, ngalowo myeni. Nawe myeni uthenjiwe ngalowo nkosikazi onikezwe yona, esacwebile, esamuhle, esayintombi. Uthenjiwe ngawo ukuthi umthande, umnakekele, umondle, usebenze kanzima, ukwazi ukuthi umakhele umuzi, umenzele zonke izinto. Bese yena yakunakekela. Wena umsebenzi wakho ukuthi uthole zonke izinto, yena umsebenzi wakho ukuthi azinakekele izinto zakho zikwazi ukuthi zihlale njalo zikusebenzela, khona nizokhula futhi nijabule, nandise umhlaba njengoba uNkulunkulu washo njalo ukuthi izalana nanda nandise umhlaba. Bantu baNkulunkulu, yonke into sithenjiwe ngayo, whether usebenza ejardini, umlungu wakho ukuthembile ngomuzi wakhe, ukuthembile ngey'ngane zakhe. Because omunye uzahambe, thola ukuthi uzohamba ngoDisemba, athi ngicela uzongigadela umuzi wami, uzohlala khona ulale, ukuthembile. Because into zakhe lezi ziyabiza. Ngiyakhumbula khona enye amabhayisikobhu nje laphana edlala ku-TV. Thola ukuthi abazohamba ekhaya, mhlawumbe behambile emini, labo sisi labo bebamba inkunzi, osisi nje abaningi, I think approximately babe u-8 noma babe u-10. Babe ne-truck labo, i-truck bazi ukuthi baqoqa yonke ifurnish. So into ababeyenza, babefike bahambe bayo-aplya bahambe bafesa emajalidini. Mabefesa la emajalidini, athola umsebenzi oyedwa. Mayethola umsebenzi aqale nje asebenze like isonto, 2 weeks, 3 weeks, bese kuthiwa-ke patrol kubuka ukuthi isafe ikiphi, zonke izinto zikephi. Mase kutholile konke lokho, useyazi ukuthi okay, ubaba like uhamba ngalesi sikhathi, iy'ngane zibuya ngalesi sikhathi, uzokwazi ukuthi bonke babephuma ngo-8, mhlawumbe bonke babuya ngo-3, banesikhathi sonke banama-hour. Mabephuma ngo-8, ngo-9 khahla i-truck isifikile, baqoqe yonke ifurniture, ebese benza ngazuthi bayigebengu. Bese wena usebenza la, bese bayakubopha ngentambo, ebese benza ngazuthi bekwabantu be-hijacker nanani, khona uzothembakala, ungeke uzoboshwe nawe. So babesebenza lobo bugebengu. So labantu laba beqasha basuke bekuthembile kuleyo nkampani leyo. I-HR department usuke uthenjiwe ukuthi uzoqasha abantu abazokwazi ukuthi basebenze lana. Uthenjiwe lapho umakhi wakhe izinto. Lo muntu lo uqasha ukuthembile ukuthi uzomakhela indlu ezoqina, ezokwazi ukuthi imlast isikhathi eside. Uthenjiwe uyi-fashion designer, leyo celebrity usuke ithembile ukuthi uzomenzela ingubo ezomenza ukuthi abuke, athandeke, zonke lezo zinto. Uthenjiwe ngayo yonke into. Ngabe umuphi umsebenzi, uthenjiwe. Usebenza e-Home Affairs, uthenjiwe ngalabantu laba. Uthisha esikoleni, uthenjiwe ngalezi ngane lezi ukuthi uyifundise, khona izophasa. Uthenjiwe ngazo, ukuphasa kwazo kuncike kuwena. That is why abanye othisha kuthola ukuthi bayaxosha, kuthiwa wena iy'ngane zakhe ayiphasi. Axoshe because uthenjiwe ukuthi uzokwazi ukuthi aprovide i-education ezokwazi ukuthi lezi ngane ziqonde, zikhule, ziphase, ziphumelele. So nawe umfundisi uthenjiwe ngalabazalwane labo, oyobuzwa ngabo ukuthi obafundisana yilo ishumayelo, uthunywa bani. Ongabatshela ngani iqiniso, usaba ukuthi unkosikazi wakho nawe ulukile. Uma ubatshela ukuthi abaluki, unkosikazi wakho uzokudinela, ngeke usajabule ekhaya. Uma ubatshela ukuthi ibhluku aliqoka, unkosikazi wakho ngoba uyagqoka nje, namapijama uyagqoka, melalo uyagqoka ukuthi nokuthi. Bantu baNkulunkulu, asingewenza ama-compromises nama-sacrifices ayosikhalisa ngelinye ilanga. Akushuba makushuba, xatshana maxatshana, kudinyelana omunye alala abhekelele, omunye alala abhekelele, kodwa iqiniso lihlale limile linjalo. Ayenzeke inkani umuntu azi kodwa ukuthi isiphetho salokho singukufa. Kuzona zonke izinto bantu baNkulunkulu, masingancingani, masazi ukuthi yonke into esinayo sithenjiwe. Ngiyaqasha, ngikuthembile ukuthi uzoyenza kahle lento le, ungangiphoxi. Njengoba sithenjiwe bantu baNkulunkulu, asithembeke. Uthenjiwe miningi imisebenzi, ama-department esitolo, uthenjiwe ukuthi ngeke uzutshotshe, uthenjiwe, kodwa bakwazi abantu ukuthi benze okungafanelekile. So nathi bantu baNkulunkulu, ngihamba ngifuna ukufika ekuthenini njengoba siphila lapha emhlabeni, uNkulunkulu usithembile ngemphefumulo asinikeze yona kuba isicu sakhe.
Usithembile ngokusinika izandla ukuthi sizokwazi ukuthi sisize abanye abantu. Usithembile ngey'ndebe ukuthi sizokwazi ukuthi sikhulume iqiniso lakhe. Usithembile ngey'ndlebe ukuthi sizokwazi ukuthi simlalele izwi lakhe uma ngabe ekhuluma kithi. Usithembile ngey'nyawo ukuthi sizokwazi ukuthi sigijime sishumele ezinkulu izinto ezimnandi, indaba zombuso wezulu. Usithembile ngokusikhanyisela ngezwi lakhe asifundisa lona each and every day ukuthi sizoba isibani. Lapho esho khona incwadi kaMathewu 5:14 ukuthi thina usukukhanya kwezwe, umuzi wakhiwe ngasentabeni ongesitheke. So usithembile ukuthi lesi sibani asikhanyisela ngaso angeke size sisithathe sisifake ngaphansi kwetafula, kodwa sosibeka ngaphezu kwetafula sikhanyisele bonke abantu. So yonke into onayo obusiswe ngayo, uthenjiwe ngayo, musugoloza ngayo, ngoba kuyisono lokho. Ugoloza ngezandla zakho, ugoloza ngey'nyawo zakho, ugoloza ngesikhathi sakho. Yabo lesikhathi obusiswe ngaso sisebenzise ngobuhlakani, ungagolozi naso ngoba uzophucwa sona. Uthenjiwe ukuthi uzoyisebenzisa kahle lento, otherwise if ungayisebenzisi kahle uzophucwa yona. Ngiyaphinda ngithi uzophucwa yona. So bantu baNkulunkulu, wenzani ngesikhathi sakho? Udlinza ngani ngenhliziyo yakho? uNkulunkulu uthe simthande ngenhliziyo zethu zonke, simthande ngey'ngqondo zethu zonke, simthande ngamandla ethu onke, simthande ngemiphefumulo yethu yonke, simthande ngakho konke esinakho, bese sigcina imiyalelo yakhe. And uyazi ukuthi amandla akho uma ungathanda uNkulunkulu usheshe ukhathala. Ngithi uyazi ukuthi inhliziyo yakho uma ungathanda uNkulunkulu ihlezi iphuka, because uthanda abantu bazolibele kuphoxa, bazolibele kuphoxa. Uthanda iy'ngane kuphela, uthanda umyeni wakho kuphela, uzolibele kuphoxa kufebe lenza zonke lezi zinto. Uthanda ini? Amandla akho wasebenzisa ini? Usebenzisa ukukhandle kusebenza kuphela, uzohlezi ukhathele, uzohlezi unephezu iqolo, uphezu ikhanda. Amandla akho wasebenzisa ini? If ungasebenzeli uNkulunkulu uzophucwa wona. Leli qiniso lelo laziyo, if ungadluliseli kwabanye abantu, njengalo owanikeza ithalente elilodwa walithukusa, walahlwa ngenxa yalokho. Kuna konke bantu baNkulunkulu asibusise ngakho, asinikeze kona, usithembile ngakho ukuthi somdumisa, somkhazimulisa, solibabaza igama lakhe, ngoba sidalele lokho. Sidalele ukwenza intando yakhe, sidalele ukumphilela, sidalele ukukhuluma ngaye, ngisho usetekisini, usebhasini, usemsebenzini. Makwazeke ukuthi uNkulunkulu uyaphila, makwazeke ukuthi uNkulunkulu uyathanda, makwazeke ukuthi uJesu uyabuya. Malaziwe lonke iqiniso ngawo umkhazimulisi ngaso sonke isikhathi, ngoba uthenjiwe ngalamandla onawo. Uthenjiwe uma ukwazi ukukhuleka, ukuthi ukhulekele nabanye abantu. Ukhulekele because kuyisono bantu baNkulunkulu ukuba ungabakhulekeli abanye abantu, ungabakhulekeli abangcwele, ungayikhulekeli imindeni yakho. So uthenjiwe ngalelo khaya obusiswe ngalo ukuthi wena uzonakekela, wena uzolikhulekela, because ungafundisi kuphela abantwana bakho uqeda ubakhulekele. Umyeni wakho umkhulekele, because imishado iyashawa. Esho njalo ama-Satanist ukuthi avele atshele ispirit sokuthi nje ningazwani, nixabane. Just before nje sekumele kulalwe seniyaxabana, omunye uselala usebhekele, omunye uselala usebheka le. And alisekho uthando lapho. Sekunokuxabana, sekunokuxokozela ngokuhlukana phakathi nendawo la ungena khona-ke sithi nango mina sithola intuba. Yakhumbula nje kunestori bantu baNkulunkulu leso uMadlophuthu. Akhumbula ezothakathi uMamJiji laphayana ethakathi uMadlophuthu esenonkosikazi wakhe. Akhumbula ukuthi wenzani? Wafika nje wahlala phakathi nendawo, because basebenemali angithi sebe-rich. Wafika washaya impama ngala. Wavuka wathi ungishayelani? Wathi aba ngikushaya, waqeda washaya impama ngala. Wathi hayibo, wena ungishayela? Wathi nami ngikushaya, waqeda washaya impama nangala. Washaya impama, believe bashaya ngempama, baxabaniswe lokho baze bahlukana, badivosa. So imagine bantu bakaNkulunkulu. So uNkulunkulu usithembile ngaso sonke isikhathi, esithembile ngomphefumulo wakhe ohleli la kithi. Usithembile ngakho konke ukuthi sikwenze ukulunga, sizisize thina, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti nokufa kuseduzane kakhulu. So izinkulu ezimnandi, indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani, ngombuso wezulu usosondele, nihlengo nisinde sinibhabhadiswe, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Ungakuphuca leli thuba. Kusibe nani nibusise kubona konke. Ehlale nazi khona ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok Lihle Ithemba, Facebook Lihle Ithemba Mzobe, Instagram Lihle Ithemba with I Mzobe, YouTube Lihle Ithemba Mzobe. uNkulunkulu azonde isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele, manje uziphathe. Amen.